Hi there, Sanmunani Mulweni. Welcome to Fix Channel. Here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Izingane Zesthembu versus Nesthembu. Ave ilula ngale kwingane Zesthembu. Kwashiwo ukuthi sizobona abadala abawu5 abadala ingane zaphi zakuthando Nesthembu. Obani ke lezi ngane? Usine untombazana oqala baba uMseleko, uSibindi kaMakeni, uLwandle kaMacele, uMpilo kaMakhumalo, uAbonge kaMacele. Bawu5 yes abadala abavela kuthando abavele kwizingane Zesthembu kodwa sibazi uthando Nesthembu. Kwashe kusala abancane ke ubani? uMawande. Sesiqhubeka ngezinamba ukuze sifike kutheni. uMawande, uOwami, uMnini, uObanzi, uZenandi. 5 futhi abancane. Kwenza bani? 10 mase ihlangene lengane. Naye ngesikhathi uthando Nesthembu ufika kwasho ukuthi ingane zingaki zo10. Uphike umehluko. Yabo mawubuka uthando Nesthembu. Wasubuka izingane Zesthembu. Washo uyabala njengoba ngibala. Social media uyaphika. Ngoba ku social media kwi-page lele ngithi mhlambe yona page abasi-update ku zo9 ingane laphayana. Hayi ukuthi into yamanje ukuthi phela manje sesiyayihleba ngoba eqaleni mhlambe besisaba ukuthi siyihlebe ngoba phela manje ukuhleba vele abanye abantu bakuthatha ngesokunxele abanye abakuzwa kahle. Manje ke ngoba seyinakekile nanokuthi phela abantwana ngesikhathi benza i-TV show le enye ubekhona lo ongaveli kwi-page yomndeni. Manje sekuyilokho ukuthi hawu uma kuvela ama-post ebe maninganga amaningi ngezingane ezinye lona engaveli ngabe khona akonile asazi. Ngabe uyo secelile ukuthi aningasangipost ngoba sengimdala asazi. Noma mhlambe kuyenzeka iphutha asazi. Mase kuthi abantu mabehleba bathi phela amakhosikazi awu4 ngabe nawo amakhosikazi awaze wabona yini awazakulunguza kuleli page ebona ukuthi izithombe ziyashoda besaba la ingane ukuthi phela nakya ku-TV show waba khona impela waze wakhuluma ukuthi hayi ke lo nyaka ngishintshile ngize noshintsho ngizoba nje ingane eshintshile. Hayi sasiyilandela isho ngempela sashaya ihlombe sathi hayibo waze wakhula ntombazane siyalibona ushintsho ngoba phela ngithi sina bese simthatha ngalendlela esimazi ngaye kuthando Nesthembu sesithi uzovuka ke nezigaxa sibabaze usisi sikhuze umsindo obuye wenze ku-social media. Nansi ke enye into sesidlula ke kuleyo ukuthi izithombe ziyashoda. Kube nesikhathi la ku-season 6 nayo le abantu abayihlebayo nakhona futhi njengoba abantu behleba ukuthi uyizwa kanjani mase uphawula kanjani uyabona. U-season 6 ngithi kuke kwavela ukuthi kune-pregnancy. Wathethiswa kumntwana njengenjalo ngoba umntwana vele angicabangi ukuthi umzali mayezwa nje indaba ye-pregnancy uba nento ethi halala ngaleso sikhathi noma izoba khona phela indawo yokuthi ngizoba ugogo ngizoba umkhulu kodwa mayesezwe kuba khona ukuphoxeka lokhu okuvelayo ngokuthi hawu uzothola ingane iyiphi plan onayo yabo konke lokho futhi nemibuzo mhlawumbe abayibuzayo isuke kuyimibuzo ebalulekile. Ngiyakubona ke lokho kwabazali nasi nendlela esibuke ngayo ke sababaza ukuthi hawu kusenzeka kanje uyabona. Seyifika la ku-social media bekunesikhathi la bengifisa khona ngithi hayibo umntwana lo akawavala ama-comment abantu bengakazi ukucomment ngenxa yezinto
ebeziningi zishiwa abantu ezingezinhle komuntu osuke ekhulelwe. Kwathuleka kumakhosikazi, kwathuleka nakubaba. Ku-social media manje sikhuluma ngo-social media. Sekuvelile ukuthi lo mntwana nazi isimo esikhona u-social media basho zonke ezinye izinto, abanye baze bayamthuka, abanye bayasho ukuthi uphoqa ubaba wakho kuba nje. Kwathuleka-ke ku-social media. Kwisayidi lomndeni akekho hlampe owafika nesithombe wathi hhayi siyakubona lokho okwenzakalayo ndodakazi, kodwa thina sisemva kwakho, siyakuthanda. Ngisho lo ku-social media kwenzakalani? uSibindi waba sekukhulumeni. Maye sekukhulumeni uSibindi, sayibona ividiyo kababa ezohlangana naye. Kwaphinde kwaba i-live video la ebekhuluma khona noMakhumale ezesho ukuthi-ke ngithunyiwe, kwasho kwacima, kwasho kanjani. Yilokhu akushiso kwakubange okwakwenziwe uMpumelelo, amaphutha kaMpumelelo. Angithi nalo kisho wenze iphutha. Manje makuvela leli phutha, njengoba abazali bebabaza ku-social media, kunabantu ababhulishayo, kunabantu abakhuluma noma isikanjani. Engicabanga ukuthi nakuba umzali engayithandi lento esuke yenziwe umntwana, kodwa makuwumzali ophithizela ku-social media, engaba nakho ukuthi ngisesayidini lakho iqinisekisa umntwana. Noma phela kungeke kube yinto le engathi ibalulekile kangakanani, kodwa ngifuna uyibuke ngale ndlela esiyibuka ngayo. Angithi social media besikhuluma ngawo. Seyafika-ke futhi-ke nangu uSibindi sefika neshow Izingane Zesthembu. Mayifika ney'ngane Zesthembu, sekuyavela-ke ukuthi bakholelwe la bahlekisana nabo bobabili. Kube ukuthi mase kuvela uVuyo, ngoba uVuyo bese ingane yesibili noSibindi. Abantu sebesho-ke uMathanda. Uma sebesho uMathanda, ikhona i-comment yomzali ukuthi thina ndodakazi umakoti sisesayidini lakho. Isiphithiphithi esihlangene nale pregnancy yaVuyo, nama-comment angemahle avela kubantu ku-social media. Ku-social media ikhona i-comment yokuthi sinawe Vuyo njengomakoti wethu. KuSibindi ikhona ividiyo yokuthi mntwana uzosha mawenza izinto ezinje, kodwa ngikhona ukukusupport. Beyinzima yini ukuthi beyenze nakuleya ngalesi sikhathi sa-season 6 into efanayo? Beyinzima guys. Cha, yithi sihlebayo futhi ningajuli ukuhleba nje. Ngoba vele ukuhleba-ke khona-ke kulama-side awu-2. Uyayibona lento social media. La social media engicabanga ukuthi umzali ophithizelayo ku-social media, njengokuthi-ke mhlawumbe umzali ophostayo, ngoba phela yonke lento engiyishoyo ivele ngezinto ey'vezwe ku-social media. Sibe nevidiyo ewalker ubaba, wahlangana noSibindi eduzane, wamxhawula, wakhuluma naye, wamyala-ke, wamhaga-ke ubaba wakhe, uyamsupport, yabo. Kwaba yenye ividiyo lena futhi enganikhombisa yona uhafu wakhona, ngibabaza ukuthi hayibo, kanti uSibindi yena umntwana onjani engasaba abazali. Leyo vidiyo leyo yayinoMakhumalo ekhulumayo ukuthi hayibo izinto ozenzayo khuzeka, ekhuluma noSibindi. uVuyo zimnethile abantu bekhomenta uMathanda wabo. Ngize ngithi mina kodwa umuntu okhulelwe awukusho noma yini, noma ngabe uyamsola. Bathi abanye hayi wena uyixoki, ngathi okay, kodwa ugogo wangitshela lokho, ngazi lokho namanje. Mayevela-ke lama-comment ebamaningi ukuthi hayibo asiyazi into enjeni, hayi wazi wayenza into edomu kwasho wacima. Wavela futhi umzali wazobhala la, makoti siyabonga futhi nje we are fully behind you.
Kwasekuphina futhi kwaba ne-post futhi yakhe umakoti okuwuvulo. Yabo lezi zinto lezi engiyibhalayo ezenzeke ku-social media. Sengibuza ukuthi kulo social media ngoba phela angeke ukuthi abaziboni nezinye ezenzakalayo ukuthi hayibo naye intombazane iyisilima, naye intombazane ikhompyutha nobabayo, naye ingane ephoqa ubabayo, naye ingane efana nosiyacela ewusithuphethu. Yonke le nto leyo ayimnandi. Inzima yini yokutshutshisa isithombe esisodwa salena ingane sesikhuluma ngayo? Kutshutshisa isithombe esisodwa sifake la kuthiwa hayibo siyabona okwenzakalile. Thina njengabazali sesemva kwakho ku-social media, ngoba nalezi ezinye engiyibhalayo sengiphinde kwesi-4 nazo zonke lezi ezinye engiyibhalayo, nanokuthi-ke phela abantu bashesha ngendlela engafani zivele ku-social media. Asithi nabo abantwana abathathu benza amaphutha acishe kufane cishe kungafani. Lona omunye-ke mayigangile kuyasho ukuthi asikuphakamisi lokho okwenzile, kodwa sikhona siyabazali. Nangu-ke omunye-ke mhlampe-ke lokhu-ke sizothi nakubo social media usho into abayithandayo, bona babona i-blessing bayasho ukuthi siyabonga. Nangu omunye uyavela nephutha. Why kungaveli ukuthi ku-social media? Hhayi ukuthi abamtshele eceleni, yayibona lona. Hhayi ukuthi abakhulumi naye eceleni mhlampe besho ukuthi hhayi sizoyidlulisa, sizobona ukuthi sengisho ku-social media ngoba lena mina engikutshela ngayo ivele ku-social media. Beyiphumani-ke ey'ndabeni zabantu ngoba ngizonishaya. Bengasho ukuthi nakhona nize nicabangisise. Bengisho nje ukuthi hawu, so ungaba umzali ube ney'ngane zona. Mase-ke lezi ezinye uthi hhayi-ke Nkosi yami ungakhali kakhulu ngikhona. Mase uyathula komunye. Ungeke bekujaje abantu ngokwenze njalo? Cha, ngiyayibona leyo ukuthi phela lena lapha kuqhubeka nesibongo sasekhaya, ngiyayibona leyo. Mina ngisho ukuthi lapha kuma-comment abantu besho umathanda kube buhlungu kuzwele. Mhlampe-ke ngokuzama ukucisha umlilo nangokuzama ukuthi as uwumzali ayikho into ozoyenza ngoba kufanele usupport umntwana wakho ukuveze lokho. Sekunzima yini ngapha ukuthi ungayisho into efanayo ukuthi khona siyabazali sidlule ey'ntweni enje, kodwa-ke ngikhona njengomzali, ungakhali kakhulu. Noma mhlawumbe kuhamba nayo-ke le understand abantu ukuthi hayi phela ngapha abalona abasekhaya, abalona kukhonjwa lapha nalapha kuthiwa iy'ngane zalapha. Mina ngiyikhulumela egameni le-support. Le support levezwa ku-social media, yabo, ukuthi hawu nasenza-ke sababaza ngoba isingazi i-comment ifike kumakoti ukuthi-ke makoti impela sikhona. Icaci i-comment ukuthi i-comment ye-support nokuthi ubani uthini akunamsebenzi. Manje ngapha yenzeka ingane-ke i-post ukuthi hhayi khona impela akumnandi makwenzeka kanje, kodwa siyabazali siyayisupport iy'ngane zethu. I-post singasho ukuthi into engakhulumi. Yazi ukuthi ngimemezelani? Ngimemezela ukuthi khona ozothi nina nithanda iy'ndaba zabantu siyithola ku-social media. Sure ukuthi i-post izoveza ukuthi hayi bo noma nibabaza noma nisithini, kodwa sikhona as a support system, ezabazali. I-post nje, i-post enesithombe, uyabona ukuthi thina bobani sikhona, noma siyabazali izimo ezinje ziyasehlela sikhona. Leyo post ngoba phela lawa amanye mase ivela
Kuyavela ukuthi kufundiwe lapha amakhomenti ukuthi abantu bey'khalisa, abantu besho umathanda wabo, nabakhuzayo akekho ofuna ukulalela, noshoyo ukuthi hayi bo, nina senikhuluma kangaka nani kodwa niney'ngane kwasho kwacima, yabo sekugudlwana. Ngesikhathi-ke sekugudlana sekukuningi sekuphithizela ku-social media, uyavela umzali ukuthi kodwa sikhona, ungakhathazeki, ungakhali kakhulu, yabo. Noma-ke lo basuke bamtshela eceleni uyaphelela ngapho, akunandaba-ke ukuthi social media abantu bazobuya nokuthi kodwa anizange nikhombise ngalo, niveze nokuthi-ke niyamsupport-a.